engikufisayo nekuhlenzi ngikusho ngaso sonke isikhathi ukuthi kunalembuzo esiyishiyayo njalo eceleni ukuthi izwe lakithi lathathwa emakhosini. Mhlambe ake ngikusho lokhu ngithi mina sisodwa isilo iAfrika yonke esakwaZulu. Abawaziyo umlando ke bayovumelana nathi uma sikusho lokho. Wonke amakhosi ngaphandle nje kokuyikhukhumeza nangaphandle okuyitshela ukuthi nami inkosi yami ingcono kunenkosi kabantu, sisodwa isilo iAfrika yonke nomhlaba wonke sisodwa isilo lesi sakwaZulu kuphela sakhethwa. Manje ke kubhlungu ke mangabe sizwa abantu bakithi abampisholo bekhuluma ngokuzenyeza ngesihlalo sobukhosi noma nesihlalo sesilo. Uzwa mebekhuluma bekhulumisa kwezingane ezincane ezisakhasa. Ngiyibuze mina ngithi usewuzulu yini lona noma kuseyibona yini abantu bakweyinqulihle lobala laba bakhuluma kanje namhlanje. Iqiniso lithi umhlaba wakithi wathathwa emakhosini. Lo mbuzo sowubuza nini ukuthi kwenzakalani mhlazane kuthiwa umhlaba uyabuya bese ubuyela kosopolitiki. Kube yibona abaqoqobala izintambo noma beqoqobale izikhundla ezanikwa amakhosi ngokwendabuko. Ngoba asikwazi ngempela ukuvumela ukuthi siphathwe osopolitiki abantu abahlala iminyaka emihlanu maqede beshintshe ukuthi laba bendabuko kube yibona abangaphansi kosopolitiki. Izwe lakithi lilunge lisaphethwe osopolitiki. Leli izwe akusilona elosopolitiki. Aliyona lelizwe futhi akulona elingaphathwa yimithetho yabantu bezepolitiki. Ngoba lelizwe lakithi linamagugu amakhulu kakhulu, linabantu abakhulu kakhulu abaphilayo nabangasekho. Ekufanele ngaso sonke isikhathi sibuyekeze imithetho yabo ababephila ngayo nangendlela ababefisa ukuthi siphile ngazo thina njengoba siphila lapha emhlabeni. Manje uma sizovumela ngempela ipolitiki kube yiyona asokhohlwa nje. Ngoba iqiniso lithi bonke osopolitiki kufanele bebe ngaphansi kwesilo namakhosi. Isilo kufanele ukuthi sikhiphe imithetho ewukhanya nehlambulukile ngaphansi kwesizwe sakwaZulu nesizwe sonke nje esikhona lapha eSouth Africa ukuze ukuphila kwethu kuqondeke kube nokukhanya futhi kuhambe kuye phambili. Ngoba ngaphandle kwalokho osopolitiki abakhathalele kuthenjwa. Futhi osopolitiki abanandaba namuntu, abandaba nobukhosi bayifana nabelungu nje abahloniphi. Futhi ngazathi ke abelungu sebengcono kunosopolitiki. Osopolitiki ayikho into abayaziyo ngaphandle kwemali nangaphandle ukuthi beqoqobala izikhundla nalokho abafisa zonke. Futhi mawuthi uyayilandela uyayibuka uyayibona ukuthi imithetho yamanyala yonke. Imithetho ezochitha isizwe sabantu abamnyama yonke akukho kuhle uhulumeni akuhlosile ngomuntu omnyama kulelizwe lakithi. Iyodwa into ayifisile uyifisa ukuthi sibe okhamsangithele sibe yimkhovu yakhe kakade njoba siyiyona namhlanje. Mina ke nina bendloveni amandla ngiyafisa ngingelutho ngingengakanani ngifinya ngolimi njengenkomo ukuthi ngiyafisa ngelinye ilanga kuvuke kithi sonke ngaphakathi kungavuki kundaba ezitha kuphela kungavuki kulukhuzana kumnguni kumnyeza nabo bonke abantu abakhona la ukuthi siyafisa ukuthi izwe libuyele emakhosini. Siyafisa ukuthi kube amakhosi ashaya imithetho yesintu, imithetho engcwele ezweni lakithi. Siyafisa ukuthi izwe libe nokuthula lokho kwakukhona kakade. Ngoba namhlanje ubukhosi bubukeka njengathi siyizidlova noma singabantu abangalungile ngoba kubalekelwa iqiniso. Bayazi osopolitiki ukuthi mebengavumela umthetho wesintu kube wona ongaphezulu kunayo yonke imithetho. Inkanuko zemzimba yabo nezinkanuko abayifisayo insuku zonke ngeke ikwazi ukuphumelela ngaphansi kwaleyo mthetho leyo. Yingakho bakhipha imithetho ukuthi izingane ezina 12 years kayikhulelwe kayimithe kayizale ngaphandle kwabazali ukuthi bekwazi lokho. Babeyikhipha leyo mthetho ukuthi bezobulala isizwe ngoba imithetho enamanyala imimoya yesizwe iyacindezeleka. Manje ke angikusho futhi lokhu ngikuphinde ndaba ezitha nendli yonke. Ngiyofisa ukuthi abangisolayo bengisole kodwa lokho ngizokusho lapha kuyiqiniso lodwa ngeke kuze kushintshe.
sisodwa isilo umhlaba wonke sakhethwa lapha kwaZulu sasingakhethwa kwezinye izindlu futhi angeke sibe nenkinga nalokho kodwa sakhethwa lapha kwaZulu ngesizathu sakhona abantu mangabe bewufuna lowo mlando loyo abosho sibafundise wona kusukela ekuqaleni kuze kufike egcineni singabi inhlekisa ezizweni zonke ezikhona mangabe zisibuza izinto singazazi thina ukuthi kuyini manje ke ngiyafisa ukuthi kubo bonke abantu abacabanga ukuthi uZulu zenza ngcono kunesizwe samaXhosa uZulu zenza ngcono kunesizwe samaTsonga uZulu zenza cha ilapho vele ngokwendabuko nangokudabuka kwabo bonke abantu abamnyama kufanele bekhothame khona akekho omunye uzenza ngcono kunomunye kwaba nesizathu ukuthi ilembe lehle lizoba yilento elaba yiyo lapha emhlabeni eduze kukaPresident Zuma uyazi ukumele nje kuke kubizwe nama ebekile umnguni ubekile engikufisayo nekuhlinzi ngikusho ngaso sonke isikhathi ukuthi